Uthina kungazi ukuthi phuma ngathi kuba ngameva. Ukuze mayiselele sengamele kuso. Remember ushayi. Unamvimbo emhlanje. So namvimbo yakhe kumele ukuthi mayisesephambane. Kuzwakala pain. Take it very slow. Amen. So kuthiwa uma-ke esezophuma. Amen. Baqala kwathiwa mthatheni, but before bemthatha kwathiwa khiphani iy'ntambo. Amen. Wale kuthiwa makhishwe intambo. Why kuthiwa makhishwe intambo? It is because baseqala uhambo lokuyokhululwa abantu. So why ngeke ukuthi uJesu athwale isiphambano ayokhulula abantu eboshiwe? It was a sign of our journey to the redemption. Amen. Kahle bathina asikhululwanga eCalvary. Siqala ukukhululwa ohambweni lakhe. That is why ngoba nendoda yayivela eSirini, eKushi, esuka eAfrika. Kuthiwa a black man. John was a black man. And then Chinese is actually cool. John was a black man. So that black man was for young man. Over in season. Over that, actually is Pamban. Never have 20 saying is Pamban. With two of the woman, the pool, the second was a Kuruli. So he tried. But what kind of mind have taken along the way? Amen. What kind of mind have we play for more we are paying? And look, our part. But born and I'm a social seven percent. What's what? I'm telling you. I'm about to go. Yes, I said it. You got the meow. I'm not supposed to move the wife. I'm coming to the meow. It is what's up with that. Very much freedom. Mama was a sign. You know what is on yourself is nyam. It was a sign. No one is praised on us. Nyama, the woman on the own nyama. If you don't see nyama. So, if you don't nyama, you only have to stop. So, a black man, yes, it's just as well as this one. What's wrong with black men? They can develop Africa, a push, a Syrian. Used to seduce in Egypt, in Africa. So this man moved from Africa to the land of Palestine. Okay, Yatola is covered. That was a sign. You want to stone this one or that? So we are a man. A second place one. God, I'm going to skip this with Calvary. Hallelujah. That is why the woman won't stop. Kungabi Islam. Kungabi umuntu wase Palestine. Kungabi umuntu wase Europe. But kuba umuntu wase Africa. Abantu bokuqala abagezisona it was the Africans. That is why the Muslims buya zona diba izoqala Africa. Amen. Uzoqala phi eAfrica. Efika amabhuyeni acha kuprofeta umthembu bathi khona. Somebody knows yes and Christ time call. Bengina imanje bethandaza. So give ambangeni kuyobizwa abanye ambangeni. Mabe ngasabeli nje isikhathi sihamba. Amen. Remember little within the twinkling of an eye. Ibandla lobe selingekho. But akusuhamba noma ubani. Akusho ukuthi awuhambi inkawa uzohlwithwa. Kunabantu abahamba inkawa kodwa ngeke baze bahlwithwe. Ngoba abazange baze basithwala isiphambano. Bathanda nyama benjalo kodwa bangasithwala isiphambano. Bangayilingisi indoda emnyama eyayigcwele ubumnyama eyathwala isiphambano yahanjwa. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Lo ubehamba phambili
uJesu wabuya emva kwendoda emnyama ephethe isiphambano. uJesu waba ngemuva bakhaza ukuthi lokho kwakusho ukuthi ibandla selihamba phambili. uJesu uza ngemuva emva kwebandla. Alibonke abalenkosi. Kusho ukuthi lokho kusho ukuthi uma ibandla lishayeka akusawi liyobhukuza phansi, kodwa seliwa lizona mina Jesu. Hallelujah. Alibonke abalenkosi. So namazwi ibandla alisayihambeli ngamandla. Hallelujah. Kodwa ibandla selihamba ngamandla kaJesu. Okuyena sefana nenjini yebandla. Hallelujah. Okuyena fana nomqondo webandla. Okuyena fana negazi lebandla. Okuyena fana nopetrol ebandleni. Okuyena phamandla ibandla. Njengamswele umuntu ongenayo uJesu akazomisa ngalo. Ngoba sinakho ukuyibonga usho njalo uPawulos. Hallelujah. Hallelujah. Uthi Pawulos asinakho ukuyibonga ngoba kwanakhe engikwenzayo angikwenzi ngey'phepha zami, kodwa ngiyenziswa. Amen. Besethi ngiyakhohlwa. Ngokunjani? Ngongasemuva bese ngiyibukela kuphi kophambili. Ngiyakhohlwa ukuthi ngake ngakhipha isisu ngo-2015 ngoba ngasikhipha kahle ngangamukela noJesu, ngingakahlangani nendoda emnyama, ngingakahlangani noJesu ephethe isiphambano, ngingakasithwala isiphambano. Ngakhipha isisu ngiyafuna, kodwa lelo gama lisaveli manje kimi ngoba sangahlangana naye ngathola isiphambano. Yebo, ngangimnyama nginjalo, nganginezono nginjalo, kodwa isiphambano sangishawela abadala. Adonke abalenkosi. That is why usathane mayihambe eyobika eya esihogweni, eyobika ngezinto ezisenzile, akasanakwa